babukela bakhona emakhaya sanibonana ukukhuluma umthandazi wenu uDlamini. Babukela inkosi yami ngiyanithanda kakhulu nani enilandela kakhulu lapha ka YouTube channel. Sikhuluma ngedlozi, sikhuluma ngoNkulunkulu, sikhuluma ngempilo, sikhuluma ngesithunga. Babukela bakhona emakhaya ngifisa ukuthi ningaphumelela nibe nenhlanhla, into ezenzeni zihambe kahle, uNkulunkulu abe kunye nani. Futhi ngiyanithandazisa futhi ngiyanithanda bona bakhona emakhaya ngoba nineyinkinga eziningi ehlukahlukene emndenini yeni ezikhona inkinga ezisemakhaya. Abanye bathola imisebenzi, abanye bahlukumezeke empilweni zabo, abanye bahlukumezeke emsebenzini, abanye abangakadli, imali ayikho, ukudla akukho. Babona bakhona emakhaya sonke simo obhekana nasemhlabeni sidinga ukukhulekelwa, sidinga ukulungiswa. Inkosi inibusise babona bakhona emakhaya. Ngiyanithanda kakhulu, ningilandele nami ngiyanidinga babona bakhona emakhaya njengomthandazi wenu uDlamini. Nginidinga kakhulu empilweni yami nani futhi ngithe futhi nani niyangidinga ukuthi nginifikise ngolwazi. Uma uva athi umuntu uyahlola ngesibuko, isibuko lesi siyasentshezwa. Ikhona into esenziwa yona ukuze kwazi ukuthi nangibheke inkinga zakho la ngiyibone ukuthi yakho yini nani inkinga yakho obhekane nayo. Babona bakhona emakhaya. Uma singabiyela emuva endulo indlela bebaphila ngayo bokhokho omkhulu, okuningi esekwenzayo kungaphumelela futhi kungaba kahle, yonke into ingahamba kahle. Babukela bakhona emakhaya. Ngishilo ngathi uma uphosha ikhanda kwehlukene, uphosha ikhanda suke kwenzakale ini, nokuphula amahlombe suke kwenzakale ini, yakubona moslo. But ngiyanithanda kakhulu. UK, America, Zimbabwe, South Africa, Swaziland, yonke indawo, Botswana, mazwe ngamazwe ngithi uNkulunkulu akabe kunye nani. Ngoba kukhona abafana nathi abayibalala abasuka la baye kwamanye amazwe bofuna impilo. So badinga ukuthi ngibakhulekise, ngibakhulekele njengomthandazi, ngikhuleke ngeqiniso, ngisindisa abantu. Mina nginesiphiwo, umkhuleko wami umahala nganza kwethu uma ngikuthandazela. Angidinge imali ukuthandazela mina kahle kahle empeleni. Ngaba ukuthi nguwe othandithi thandazi ubaye ukhuleka kamnandi, amazwi akho akhulekile, enze impilo yashintsha, ngathola umsebenzi ekhaya kwaba lithula, kwangena lelizwi ngaphakathi kimi because into ukuze ibe yinhle kuwe kufuneka kungene lento kuwe ishintshe lesimo bokhala ngasempilweni yakho. Mfundisi nawe engakupha khona njengomthandazi. Inkosi ibusise mpilo khona ekhaya ngoba nangu ufuna imali, ngoba le mali awunayo, but ngithi ufaka imali kucala kumele ukukhulekela. Singawuthengisa umkhuleko wami, into eyimali umsebenzi wami, iwasho nokuthi ngisuela ngiyobethela ekhaya lakho, nokuthi ngize kuwe ngikusize, nokuthi ngihlole inkinga zakho kuyimali lokho mbukelo khona ekhaya. But umkhuleko wami umkhuleko mahala. Dlamini umthandazi Dlamini usepititif ngihlala njengamanje ngekuzalwa kuphi eSwatini lapha kaNgwane. Ngamandla nginawo nawe ngakuphisa. Inkosi ibusise mpilo khona ekhaya. I love you. Ababhizi baganga impilo yakho, abadlala ngawe batshele ukuthi ukukhona Dlamini umthandazi uphethe isikhala esikanje, uthi mkhonto gwaza usathana, mkhonto gwaza abathakathi, mkhonto gwaza abeza ngobubi einkingeni zami, mkhonto gwaza ningabantu abafuna kenza okubi, mina ngibazi baziwa nguwe mkhonto kaShaka. Awusuka nini madoda? uDlamini umthandazi. Inkosi ibusise mpilo khona ekhaya. I love you.